Indodakazi yakhe. Today she's grateful for her daughter. Akabashiyi mayela ubabeka. She doesn't leave them out when she goes. Ingane yami. I'm asking for my child. So and so far. Usuke eMpumalanga akaphele ngisho ngathiwa imicimbi. Whether it's Kungeyona ceremonies. imicimbi njengoba umbona kusuka eMpumalanga. She's from Futhi Mpumalanga. uyabonga ingane yakhe. She's grateful that her Njengoba ehamba child. la ekhaya. And she comes here at home. Ibigqoka ijazi. Was wearing a graduate. Asithi makuphi sibongele mama. Ngiyabonga kule ngilozini yasencabeni. Ngiyabonga baba umprofethi engilozini yakho. Ingendele isimangaliso. Mntanami nge-second year yakhe. Eish kwakumnyama. Athi nakafunza nasekose ayobhala. Akhohlwe konke kodwa ngafika la kuwe baba umprofethi. Bekathi nje nakayobhala kube khona nje ebusuku nakalele kube khona nje umuntu omtshela ukuthi funza la nala nala kuphume lo. Ngiyabonga kakhulu. Ntombazane yami namhlanje igcokile lijazi le-engineering. Ngiyabonga kakhulu engilozini. Kumele athole umsebenzi. Athole umsebenzi baba umprofethi. Uyaqhubeka nje kufunza kodwa Uyaqhubeka. Kodwa ngicela ukuthi athole umsebenzi ngoba manje kuthiwa ifundo takhe. Asebenze abeqhuba ifundo. Athole nebhazari. Le Oh, ibhazari uyitholile. uyitholile ibhazari? Awu shaya ihlombe. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu baba umprofethi. Ingilozi ngicela woke ngicelele labantwana. Ngiyaphumelela. Mntanami ngicela ukubusisa Let me bless you. ngoba ezinye ingane ziyafunda. Other children are studying. Zithola umsebenzi. When they're azithole supposed to umsebenzi. get jobs, they don't get jobs. Ufundisile wena. You educated, But manje but now, sekumele ingane isebenze. now the child needs to work. Oh, awuthi kancane oh, akukhulumi kancane. Oh, inwele lezi. Yini lena? What is this? Oh, akukhulumi la. This one doesn't move. Akukhulumi. Oh. Okay, mntana ngizothi kancane ngithi ngizama ukuthi phela uthi kancane. Lokho kodwa ngathi inyama yini indwangu. Is this a material? Oh. Baba onamandla Modimo busisa a na le matla. busisa nomntwana Hlohonolofatsa ngwana ona. mbusise baba ngomsebenzi O hlohonolofatsa ka mosebetsi. ubuse nenhlanhla Hlohonolofatsa ka mahlohonolo. avuse umuzi uphakame A tsose motse o phahame. ondle umzali wakhe A tlhokomele mme wa hae. basobheke umntanami abafana yeso Shebe bashimane. basobhe abafana Ba shebe bashimane. Qala nje usebenze Sebetsa pele. uNkulunkulu uyokupha owakho Modimo o tlo o fa wa hao. Yabona nje mawuke waqeda intombazane mayenze yaqeda Mama ngiyafika. iyahamba ngemoto bayinamatha abafana Bashimane ba apara. uvele nje athi umuntu oh ngithatha isifundiso Ke kene le motho a rutehileng. Hawu avela phakathi hawu begqoka kushichazi mama no hayi impela ngeke ngisebenze Ba sebetse. Qaphele mntanami Nkosi ibusise. Be careful, God bless you.